East side is so beautiful. It's imp. And Devon. KZN. I need to MK. You're winning. So yes. Ngiyadlala guys, yazi. Yini engibeka eThekwini njengamanje. Every Tuesday lapha kuBabudokotela TV channel eDarkroom Studio ezabalaphi bendabuko ezizinyanga from different places, different provinces. Saniyenza opportunity ukuthi no ezabelaphi bendabuko now usazi story sakho ayina noma ukuthi ungubani hayi kusho noma kubani story sakho nje mawusazi clean. Every Tuesday lapha siyashoot konje manje no asengilalela eThekwini bakubuye bakudene eStern Cape kodwa no kuhambeke kahle nje amathongo nomvele enqangi konke nje kahle. Tomorrow guys in the morning siyashoot. Go and subscribe kuleya channel Babudokotela TV. Hi, ya channel inamandla. So as Dr. Solomon, I will be on the channel again. I think it's about 30. Sikhuluma ngomsebenzi wethongo. Izinto ezininzi nje bafuna ukuzazi ngami. Just go there and subscribe Babudokotela TV. Yeah. Thank you. Solomon Pansi Eastern Cape Nompondo. Unity Park. Sigodle School Snapper. Unjalo. 0727447804 number yami seThekwini bo. Yabona? Ufuna ngibone issue. Sokolisa kodwa ke nina. Ifuna ngitshengisa nje into ezininzi la. Yeah. Bona. Yabona? Senibone? Yeah. Ayikho Eastern Cape nje. Ayikho. Uyayazi nawe ayikho. Even naseGoli no. eGoli vele uyibhisha ayikho ibhisha Goli. Ayikho ibhisha Goli bafethu. Siyabonga.